Ngiyabingelela kuwe Brazo, ngiphinde ngibingelele nakumlaleli olalele namhlanje iNongoma FM. Ezinye inkinga esihlangabezana nazo empilweni zisuke zizokwakha ubuhlobo obuthile, ezinye zisuke izoletha isixazululo ezimpilweni zethu, ezinye zisuke zizolamula impi ethile ebikhona, mhlawumbe impi ebingase iqede abantu abaningi, ingasibulala abantu abaningi. Kwesinye isikhathi kubiza ukuthi kube khona isitha esiyoba common kithi sonke, isitha esiyos-affecta thina sonke ukuze kube khona isixazululo. Kwesinye isikhathi kuyobiza ukuthi kufike inkinga ezosenza sonke sikhale. Yazi ukuthi ngolunye usuku kukhona eminye imindeni eyayingazwani, kwase kushona umuntu ebabemthanda okuyifamily, othandwa yibo bonke labantu abangazwani. Base bayakhohlwa yikho konke ukungazwani, ama-differences abo, base bebhekana bakhala ndawonye, bekhalela lo muntu oshonile. Ngoba kwesinye isikhathi kuyabiza ukuthi kube khona inkinga esi-affecta sonke ukuze sizokwazi ukuba noxolelwano, ukuze siyokwazi ukudlula. Kunama-couples mhlawumpe angazwani, noma abengazwani, kwase kugula ingane yabo. Kuthe uma sekugula ingane yabo base bayakhohlwa ukuthi abazwani, base beconcentrate ekuguleni kwengane, ekulungiseni ukugula kwengane. Kwesinye isikhathi inkinga esihlangabezana nazo isuke ingazelanga ukuthi zizoqeda, kodwa zisuke zizolungisa isimo esithile bese ziyadlula. And uma sesilungile leso simo zibe seziyadlula njalo. Ngolunye usuku abantwana bakaNkulunkulu bake bakhulekela ukuthi kube khona ukuthula ezweni, ngenxa ukuthi kwakunezimpi eziningi, abantu babebulalana bebanga umhlaba. uNkulunkulu kunokuba enze inhliziyo zabo ukuthi zixole, wavele waletha inkinga, wavele waletha indlala ezweni lonke ukuze bonke abantu bezohlangana behlanganele ukuthi bangayinqoba kanjani indlala. Ngalenkathi besahlangene ngendlala, kungalenkathi ekwakwakheka khona i-unity, ngoba kwabe sekukhona i-common enemy, isitha esiba-affecta bonke. Kwesinye isikhathi kubiza ukuthi kube khona isitha ukuze kube khona i-unity. Kwesinye isikhathi kubiza ukuthi kube khona inkinga ukuze kube khona ukuzwana. Kukhona inkinga engazelanga ukuzoqeda ngabantu, kodwa ezizele ukuzoletha i-unity. Asike sibuke ngale kwenkinga efikile empilweni zethu, mhlawumbe ngabe ayizanga yina nesixazululo. Asike sibheke mhlawumbe ezinye zezinto sizoyikhulekela kanti uNkulunkulu uyilethe ngenkinga, isixazululo sazo zize ngenkinga. Asike sibheke inkinga esibhekene nazo, sibheke singaqale sithuke, singaqale sikhuluma amagama amabi ngenkinga, kanti mhlawumbe inkinga ilethe isixazululo seyinkinga enkulu esibhekene nazo. Umlaleli akabheke inkinga abhekene nayo, siphinde futhi sibe nosuku oluhle kakhulu, sihlangane nakusasa ngesikhathi esifanayo.